isibongo wakamkhize iminyaka engama-21 ngizalelwe khona endaweni yasemakhaya okuyisihadingi kwaMacha School isigodi. Ngikhulele khona lapha eThekwini eNandi ngoQokazike. Lapho uthando lomculo mfowethu ngathi into engazalwa nayo nje. Ngisho ngithi nje ngene esikoleni mfowethu isona sifiso sami kwakuyilona phupho lami ukuthi-ke ngigcine ngomculi. Into ethi ukucula nje mfowethu ngisho ngithi ngayithanda ngimncane ekukhuleni kwami ngakhula ngayo. Into yamkhulu ngisho ngithi nje kunjalo impela ngaqala ngokuthi-ke ngibhalele ingoma bese ngidlala ngenza ividiyo nje la ku TikTok ngiyiphose ingaka-record. Ngithe mangiyiveza-ke lapho nangempela abantu ezweni bakhombisa ukuyamukela ngezandla ezifudumele, bafisa futhi ukuthi-ke ngikhiphe ingoma ngayo. So ngesimo sokuthi-ke mntu yamkhulu lapho kwakusabheda nangakimi emasendini ngoba ngawumuntu ohleli engasebenzi. Yabona. So ngabese ngicela abantu ukuba-ke bangisize baphose esivivaneni lawo R50 ngikwazi ukuthi-ke ngiyorecord e-studio because leya ngoma indlela abayithanda ngayo ngabona ukuthi kufanele ukuthi-ke i-studio engiyorekhoda kusona kube i-studio siseqophelweni eliphezulu uquality wakhona. So ngibese ngicela ukuthi-ke bangizame ngalowo mali leyo. Nangempela ngathi mangimemeza mntu yamkhulu bakhona abasabela mfowethu, baningi nje noma ngeke ngize ngibabale bonke engidlulisa kakhulu nokubonga okukhulu futhi kubo ngoba nje uqale nje konke lokhu isandla sabo sibe khona nabo. Ngibese ngiyikhipha kanjalo-ke ingoma ethi ngixolele mntanami recorda khona le GMD. Nangempela bayithokozela ngale ndlela babethembise ngayo kuma-comment bangibuka ku-TikTok ukuthi cha cula mfowethu bhali. Mntamkhulu leso simo engisibalayo kuleyo ngoma bengingabhekene naso, ngakhipha nje njengociko ngibuka izinto ezenzekayo emhlabeni. Ngabese-ke ngiyibhala kanjalo ingoma ethi ngixolele mntanami, kodwa nje lokho engikushoyo ngawo akukho kwaye kwenzeka kimi, kepha nje izinto engiyibonayo zenzeka, especially futhi njengoba sikhona lapha eNanda izinto ey'kanjalo ziyenzeka. Yebo mntamkhulu, kwaba yilona. Unkashamba Mntamkhulu, no akukho kuningi mntamkhulu esengihlangabezana nakho kwezinkinga. Yeah. Akukho kuningi noma kukhona, kodwa hhayi akungivimbi ukuthi-ke ngiqhubeke. Qhubekele phambili. Kanti futhi-ke angikunaki nakho lokho. Isikhathi esiningi kakhulu iba lapha nje kuma-comment angeke abe mahle wonke noma ekhoyo uyogcina unqobile. Ingqinamba nje eningi mntamkhulu kube yilokho ukuthi-ke yabo abanye bakuthuka, abanye bakhuluma enye into yabo ongazazi, izinto ongazange uzenze kuthiwa uzenzile. Ngingasho nje ngithi lokho nje mfowethu okuyingqinamba engihlangabezene nazo lapho ngifike emculweni. Mala-ke mfethu ngifuna usicacisele kulapha mhlawumbe uyibonile i-comment kabhuti obathi uMaqatha olapha endimeni kaMaskandi eyikhuluma khona ngobeat a-complain khona athi wena uthathe ubeat wengoma yakhe ungazi uzukhulume naye. Mhlawumbe ngani noma unalo ulwazi laleyo nto leyo mhlawumbe usicacisele lapha. No mntamkhulu, ngiyakubona konke lokho, ngiyakubona enkundleni. Bakhona mntamkhulu baningi kakhulu. Awusiphe nje mfethu abambalwa noma bonke nje futhi abaculi bamaskandi asebekhona endimeni. Ngiyafisa kakhulu ukuthi-ke ngisebenze nabo because bayangishayela, especially nje futhi la abakhona njengamanje. Ngiyafisa ukuthi-ke ngisebenze nabo bonke nje, bonke futhi ngeke ngize ngibabale. Ngeke ngize ngibabale bonke. Ngcono ungabasho. Bekudlala kakhulu uMgqumeni noMtshengiseni. Ngisho ngithi nje lawo maqhawe omabili ngangawuthanda kakhulu umculo wabo ngaleso sikhathi. Ngisho ngithi yibo bangifaka kakhulu la kuMaskandi lawo maqhawe nje omabili. Nalabo ake sebekhona nje manje abaculi bamaskandi nabo bangenze ngawuthanda kakhulu uMaskandi, bavuselela nangendlela osushintshe ngayo. So futhi nje bonke abaculi bamaskandi futhi bangenze nganogqozi lokuthi-ke nami ngibe uMaskandi futhi nangendlela abenza. Mntamkhulu bakhona abaculi bamaskandi engike ngasebenza nabo, abaye bafika kimi bathi bafisa ukuthi-ke sishaye ingoma. Babili angisasebenze nabo, uMshikashika le ngoma lethu usuku lamalobolo ngisebenzile naye. Ngasebenza noMasiliva ingoma ethi ishumi leminyaka. Zikhona nje zombili lezo ngoma online futhi ngiyathemba ukuthi ngisazosebenza nabo abaculi abaningi bawo Maskandi, kodwa nje bewuyilabo bobabili engisasebenze nabo
okwamanje futhi ngisanesifiso sokuthi ngiqhubeke sebenze nabanye mangabe ithuba livuma. Mhlambe njengoba ungazipotshozela nje mfethu kancane. Manje nje ngoFebruary usuku noma ngingakabi nalo kodwa nje manje ngoFebruary uqala khona umsebenzi engiwubhekayo for abantu uyeza nje maduze i-EP uzophuma lapho. Ngizophinde futhi ngibuye ngogodi lapho ngiyobe sengibuya-ke neqembu. Kuneqembu elikhona lapho ngiphethe nje insizwa ezimbili siyiqembu iqembu leNgonyama. Abantu-ke basazolibona nalo kakhulu. Bezobe sengibuya ngawo December mntamkhulu-ke sengizovala ngayo i-album. So inhlolo zami zimi kanjalo kulo nyaka lo. Dedele le EP manje makuqala umsebenzi abantu nje mababeke indlebe ey'nkundleni lapha zokuxhumana. Ngizolokhu ngiba-update ukuthi-ke kwenzakalani nje manje kodwa nje ukuthi uqalile uFebruary khona engizobaphakela kona, khona engifihle emqubeni. Sengijahele nje nokuyizwela lo album yakho ngoba ngiyangakuza usebenza nezinye iy'nsizwa lezo y'balayo njengamanje ngezwe ukuthi le ndoda le ngoba phela kuyenza sesiyavala vele manje sesizoyivala. Ngiyazi ukuthi khona intokazi mhlawumbe ebukelayo njengamanje kunabafowethu ababukelayo uyabo kodwa-ke nje ikakhulukazi ey'ntokazini usithathile insizwa Lutho